Ifisa ukubingelela ibandla laNkulunkulu egameni likaKristu Jesu. Amen. Amen. Simbonga uNkulunkulu nesikhathi asipha sona ukuba ngalezi izikhathi zokugcina sihlangane sizobuka izwi lakhe. Kufisa kwaNkulunkulu ke ukuthi ngesikhathi sokugcina abantu abayibiza ngamaKristu noma ngamakholwa bangakiyeki ukuhlangana. Isho njalo incwadi yamaHebheru ukuthi manje nibona usuku njani lusondela ningawuyeki umkhuba wani wokuhlangana. Akufanele kusithuse thina ukubona izifo ezifana nocorona zilethwa yisitha elidela ekuthina abazalwane banjani bangahlangani. Kungenzeka uNkulunkulu ngokuhlakanipha kwakhe wasibona lesi sikhathi. Wayesethi ngakuyeki ukuhlangana. Sidawona? Amen. Ngoba sometimes kuke kwenzeke sicabanga ukuthi uNkulunkulu lezi izikhathi akayibonanga. Umbuzo kufanele siyibuze wona ukuthi uNkulunkulu ukushiso yini ukuthi masibona usuku njani Lusondela. ningakuyeki yini. Kungenzeka uNkulunkulu wayebona ukuthi abantu bazodikibala ukuhlangana uma usuku senjani selisondela. Wasephefumulela uPawulu ukuthi alomele abantwana bakhe ukuthi ningalenzi nje iphutha. Ngoba uNkulunkulu azi ukuthi ifellowship ukuhlangana ikhona ukusizayo ukuthi sikhuthazane. Sigqugquzelane sinikana amandla sidawona. Amen. And siyazi ukuthi sitha indlela esilwa ngayo ingakho uKristu mayethi uma mina ngizoya esiphambanweni nina nizohlakazeka njengezimvu. Mayekhuleka uKristu kuJohn chapter 17 yini ayikhulekelayo ukuhlangana. Uthi abantu bamababe njani ababe munye njengoba mina baba nawe sinjani. Ngamanye amazwi into uSathane azoyi-attack ngesikhathi sokugcina i-unity. And ibandla laNkulunkulu libe one. Ziningi indlela uSathane atheka ngalibandla. Uyatheka even nangeyimfundiso. Usithole sihlele endaweni eyodwa kodwa singakholelwa ezintweni enjani ezifanayo. Sihlele siwumndeni under one roof but into ekholwa ubaba ayikholwa ubani. Umama noma ingane. Bebe ngamasabatha bonke. Angikhulumi nokuthi cha. Bonke bathi nje siyakholelwa kwinzalo. But uma ulandela ukubuza akufani. Why? Ungasoli. It is because uSathane uatheka ini i-unity nokuba munye and is dividing the flock. So ayikho into eyenzeka ngaphansi komthunzi welaNkulunkulu kanjani angayazi. Yingakho ngayo yonke into eyenzakala kufanele siyibuze umbuzo mawuzokhumbula ukuthi isimilo saJesu noma ingqondo kaJesu yayenziwe yini. Enye yezinto yayenza kwingqondo kaJesu ukuthi wayengahluleli ngomjani ngokubona kwakhe. uJesu did not judge ama situations ngendlela abona ngayo yena. uJesu wayengajudge ama situations ngento ayizwayo ngeresearch yabantu. Sidawona wayethi odokotela nohulumeni bathi nami ngiyabona la Nkosi kodwa uthini wena. Athi ngikwenzele umzekelo siyakhumbula inceku kaElijah mhlawumbe sambe sekuyona le ndaba ukuze siyibone lento ukuthi akufanele siyithembe thina ukuhlulela kwethu ngoba thina sibona kafishane. Sayincwadi yamakhosi esibili isahluko sesithupha. Amakhosi esibili isahluko sesithupha. Amakhosi esibili sifunda ke lapho isahluko sesibili sizoqala nje mhlawumbe ku verse 11. Lithe iBhayibheli inhliziyo yenkosi yase Amaru
2 Kings, amakhosi esibili chapter 6. So qala ku verse 11. Sesikhona. Ongasifundela nje kakhulu ngesiZulu ehle nayo. Siye ku verse 17. Inhliziyo yenkosi yase-Aram yayiphethwe yitwetwe ngale ndaba, yabiza izinceku zayo yathi kuzo, Yeah. Ningeke ngitshele yini ukuthi ngobani abakithi abavuma inkosi yakwa-Israyeli na? Yeah. Enye yezinceku zayo yathi, hayi nkosi yami Nkosi, kodwa u-Elisha umprofethi wakwa-Israyeli uyayitshela inkosi yakwa-Israyeli amazwi owakhulumayo ekamelweni lakho lokulala. Yeah. Yayisithi hamba ubone ukuthi uphi ukuba ngithumele ngimlande. Yeah. Watshelwa ukuthi bheka useDothani. Yeah. Wathuma khona amahashi nezinqola nempi enkulu. Yeah. Bafika ebusuku bakaka umuzi ngazonke. Yeah. Isikhonzi somuntu kaNkulunkulu sesivukile ekuseni saphuma bheka impi enamahashi nezinqola yayimkakile umuzi. Yeah. Yayisithi inceku kuye, maye Nkosi, sesiyokwenze njani? Yeah. Wathi ungesabi ngokuba abanathi baningi kunabanabo. 17. U-Elisha wakhuleka wathi, Jehova, ake uvule amehlo ayo ukuba ibone. Yeah. UJehova wavula ke amehlo aleyo nceku, yabona bheka intaba yayigcwele amahashi nezinqola zomlilo ngazonke zakhe u-Elisha. Ukula busufunda kwezwi lakhe ngegama la Kristu Jesu. Amen. Amen. Kwenzakalani kulesi story? U-Elisha ulokhu ecebisa inkosi yakwa-Israyeli ukuthi ikhona impi yama-Aramu eningungile, ungahambi ngala. Ngempela ithi ibhacile impi yaseSiriya, ama-Israyeli atholakale ngadluli ngalapho khona ebithi bazoba linda ngakhona. Kungenzeki kanye, kungenzeki kabili, izithi inkosi yama-Aramu, ubani komunye wethu otshela inkosi yakwa-Israyeli uma siyibhacele. Isithe inceku yenkosi yama-Aramu, Nkosi, akekho umuntu kithi okudayisayo. Kodwa kukhona umprofethi kwa-Israyeli okuyena obona imicabango yakho wena mawulele ebusuku. Bese leyo nceku itshela inkosi ukuthi Nkosi yakwa-Israyeli ungaphumi ngana ngoba ukhona umuntu onjani okulindile. Ubani umuntu ocebisa inkosi ngokubhaca kwinkosi yama-Aramu? Ubani? Umprofethi sawona. Ngamanye amazwi, umuntu oguide u-Israyeli ukuze u-Israyeli angangeni ogibeni lokugadwa yisitha. Ubani? Umprofethi. Ngiyadlula nje angihleki ngathi ibandla lensale nomprofethi. Kodwa into etholakalayo ukuthi bese mayithi itholile inkosi ukuthi kunomprofethi, bese kuyiwa endlini kabani? Kamprofethi, ukuthi angazi inkosi noma ifuna ukumbulala noma nje iyombhacela naye ukuze iqede ngaye, ngoba uyena lo mprofethi olimaza ini amasu enkosi. Mayiphuma inceku ekuseni ithola amahasha ngunge ini indlu. Ibuyele endlini inceku inkosi, sizokwenza njani? Ithi umprofethi ungesabi ngoba abangakithi bangakanani baningi. Useyakhuleka umprofethi uthi inkosi yenze njani inceku. Ngifuna ukubone mina ukuthi kunezinto umprofethi ayezibona inceku yayinjani. Kunezinto ozenzayo nama decision esiwenzayo ngoba singanjani thina singaboni. Sidinga uNkulunkulu kanjani asivula amehlo. Yingakho singafanele sithembe ini ukubona kwethu nokuzwa kwethu nokuhamba kwethu sawona. Yingakho sifundile ukuthi isimilo saJesu noma ingqondo kaJesu yayakheleke ekutheni angathembeli noma angahambi ngokubona kwakhe, angajudge ama-situations ngokuqonda kwakhe sawona. Kodwa ngaso sonke isikhathi wayethi wena Baba uthini, wena Baba ngenze njani. Isimilo sikaNkulunkulu
sakheleka kithi uma sibuza uNkulunkulu ngayo yonke into. Kuyenzeka ekukholweni uyithole esigabeni lapho othi khona awu mina ngiyibona into yalonga lento. Sizawona? Amen. Awu uNkulunkulu yini ethanga ayingenziwa le dini isiza ngani lento sizawona? Ngisho ukuthi wena ungaboni. Akusho ukuthi ayinazathu leyo nto kuNkulunkulu. Futhi uNkulunkulu akuyona yonke into athi yenze azomnikeza ini. Izathu wena ozolindela ukuthi uyiqonde before unjani, before uzenze. Yingakho kufanele sifike esigabeni nakhona masifuna ukudevelop isimilo saKristu. Sithi Nkosi wena mawusushilo ngizokwenza ngendlela wena osho ngayo. Wena ngiyaqonda kahle lokho noma kunjani. Ngisho ukuthi abantu abaningi ekukholweni batola kaNkulunkulu izinto zaNkulunkulu abazenzi ngoba bethi mina ngiyi-understand. Sengaze ngiphume nje ezulwini ngokuthi awu kahle bazalwane. Awu kanti uJesu wafela nje. Phela sina sizongane ngokufa kwaJesu. Sizawona? Lokhu ngenaphi pho? And ngenxa yokuthi wena ukubona ukuthi ngenaphi, udecide unjani wena ungakwenzi. Ngisho ukuthi kaNkulunkulu asingafinyelele lapho esothi khona ayi mina ngiyibona kahle leyo. Vela kufanele thina siyibone kahle. Kufanele silale thina. Silalele. Bese uwenza ngendlela otshengiswe ngayo, hayi ngendlela ocabanga ngayo. Yingakho bese uNkulunkulu umbuso wezulu uyongena abantu abafana nani? Nabantu abafana nezingane. Ngoba izingane enjani? Ayirizini. Ubaba uthe cha. So masibhizi sicabanga lento esikhuluma ngayo abantu la kaNkulunkulu, ngiyafisa mina ukuyisimplify ukuze ingabi complicated ngoba ivangeli laNkulunkulu alikho nzima. Nomuntu ongayanga esikoleni kufanele aliqonde ukuthi ukuze sidevelop lesi similo kufanele sivumele uNkulunkulu asivule amehlo sikwazi ukubona njengaye, singaboni njengathi. Sidawona? Amen. Mhlawumbe kasithobisa amakhanda masoqala ke inkulumo yethu enamuhla enokwenza nokukholo. Baba wethu osekhaya ezulwini, nanamuhla Nkosi siyabonga uma Nkosi usipha ithuba elinye ukuba Nkosi sizoqhubeka sikhuluma ngokwakhe Nkosi imilo ezosilungiselela Nkosi ukuthi sihlale nawe ngonaphakade Nkosi ekhaya ezulwini. Senzele umusa ke Nkosi masifunda siphe umoya wakho ongcwele ukuba Nkosi sikufundayo sikuqonde ngegama la Kristu Jesu kuze kube phakade. Amen. Namhlanje sibuka ukukholwa nokwakheka kwesimilo, faith and character development. Sifuna ukubona ukuthi ukukholwa kungenaphi kuzo zonke izinto esesikhulume ngazo ekukhandeni isimilo. Umbuzo oqala efanele siyibuze wona ukuthi kuyini ukukholwa? Sidawona? Kuyini ukukholwa? Asambeni kwincwadi yamaHebheru chapter 11 okuyisona sahluko esesinika umqondo ngokukholwa. Hebrews chapter is 11. Ey'nsukwini ey'dlula sikusho ukuthi mawukhona ungakuzwa kahle ungaphatheki kabi mawufuna ukuphakamisa isandla ukubuze ucace kahle. Sifunda chapter 1 chapter 11 sizofunda verse 1 bese siyaqhuma siya ku verse 7, 8 and 9. Lithi izwi laNkulunkulu kepha ukukholwa kungukuqiniseka ngezinto ezithenjwayo, kuyiqiniso ngezinto ezingabonwayo. Faith is the assurance of things hoped for, the convictions of things not seen. Ukuba nesiqiniseko ngezinto ezinjani ezithenjwayo engabonakali, nokuba neqiniso
ngezinto ezingabonakali. Ngamanye amazwi ukukholwa akunakho ukwenza ukuthi mina sengiyayiqonda lento. Hayi mina ngiyayibona lento. Kodwa kunokukholwa ngezinto ezinjani engabonakali. Sidawona? uNkulunkulu mayephefumulela uPawulu ukuthi abhale ngokukholwa kube sengathi ilanguage higher grade. Besethi uNkulunkulu Pawulu ungabaniki idefinition kuphela ngoba idefinition le awubaniki nama examples. Ukuze kubonakala ukuthi ukukholwa kusebenza kanjani empilweni kabani yomuntu. Sidawona? Amen. Masifunda uverse 7 uthi ngokukhuluma ngoNoah ngokukholwa uNoah exwayiswe ngezinto ezingaboniswanga. Noma ngokukholwa uNoah exwayiswe ngezinto ezingakabonwa. Esaba uNkulunkulu wakha umkhumbi wokusinda indlu yakhe okungakho walahla izwe waba indlalifa yokulunga okuvela ngokukholwa. Uma iBhayibheli isinika umzekelo wokukholwa likhuluma ngoNoah, lithi uNoah ngokukholwa uNoah exwayisiwe ngezinto ezingabonwayo. Ngokusaba uNkulunkulu wakha ini? Wakha umkhumbi. uNoah engakaze ibone ini? Engakaze ibone imvula. Kwathiwa uNoah akakhe ini? Kwathiwa akakho umkhumbi. And umkhumba wakhayo kwathiwa uNoah akawakhe according to ama specifications aniko bani? Aniko uNkulunkulu. Wena wabona uManoah ethi inkosi sifundise ukuthi umntwana simkhulise kanjani. Sidawona? So uNkulunkulu mayekhuluma noNoah ukuthi ayisindise nendlu yakhe uyamtshela ukuthi ukuze indlu yakhe izosinda enzani. Angibuza umbuzo. Siyambona uNoah uyakholwa kuNkulunkulu. Siyambona? Wangaba ukuhlakanipha kuNoah mayengathi uNoah inkosi yazi ngisabhizi ufike wanginika umlayezo ukuthi ngiqwashisa abantu ukuthi uyeza uzamtolo wasumnikeza itask yokuthi ngenze umkhumbi. Inkosi ngibona sengathi mina ukuqwashisa abantu ukuthi kuzuza umtolo kubaleke kakhulu kunani kunokwakho umkhumbi. Mhlawumbe ukuthi kuphela izinsuku ezayibekiwe ukuthi unowakho umkhumbi athi inkosi angikaqedi ngoba bengibhizi ngenza umsebenzi wakho. I was too busy inkosi ngivangela in the cities. Uthena wona siphume siye emakhaya awunkosi ngacabanga ukuthi lemphefumulo esishiye emadolobheni iyovangela ubani? Mina bengisasele ngithi ngifuna ukuvangela nje abasele. Sidawona? Awusindisa inkosi noma ngaphumanga mina. uNkulunkulu wathi uNoah kanjani? Akakho umkhumbi. uNkulunkulu futhi wathi uNoah kenze njani? Akashumayele. Asikwazi ukwenza izaba ngokwenza into kaNkulunkulu eyodwa bese uthi enya ngikwazanga ukuyenza ngoba bengenza le. Yombili inikezwe ubani? Inikezwe uNkulunkulu. And ukukholwa ngisho ukuthi kuyenzeka kube nemisebenzi esiyiniglethayo, sinigletha ngegama elithi ngenza umsebenzi kabani? Ngenza umsebenzi kaNkulunkulu. Kodwa ngikho lapho namhlanje, kodwa ngiyafisa ukuveza ukuthi both ukushumela kwaNoah nokwakho umkhumbi kwakwenziwa ukukholwa into eshiwo ubani? Eshiwo uNkulunkulu. Ngamanye amazwi ukuvangela kwethu sivangela ngoba sikholwa ukuthi lo mhlaba ngelinye ilanga uzonjani? Uzobumba. Asivangeli ngoba singcono. Kuthiwa wonisha abantu emhlabeni ngoba kuzofika isikhathi la khona umusa uzonjani? Uzovalwa. So akuyona itask esingayidecide masithatha, singayidecide masithatha ngoba we are running against time. And there will come a time la khona ebesinikezwe khona nathi ukuthi sikwenze, masingakwenzanga siyoshabalala sibhubhe nalizwe. Ngoba uNoah waphela 120 years
engawakhanga umkhumbi noma ekholwa kunjalo eshumayele nje uNkulunkulu wayeshilo kodwa wayezobhubha nayo ihlabathi. Ukukholwa kwethu bantwana kaNkulunkulu kusilidele ekutheni silalele into eshiwo bani eshiwo uNkulunkulu. Akumkhumbi ushumayele ngizama ukuveza ukuthi umuntu onokukholwa ukukholwa kwakha kumuntu ukulalela. Ukukholwa kukhanda kumuntu ini ukulalela. Mina ngifuna ubone ukuthi indlela thina esichaze ngakho ukukholwa sichaze ngendlela yokuthi no mawukholwa uNkulunkulu uyakuzwa mawuthandaza. Sidawona? Amen. Ukukholwa hayi ukuthi akakuzwa kodwa ngizama ukuthi ukukholwa sichaze as a benefit yethu uma sikhuluma nobani noNkulunkulu. Sangakubuka njengento uNkulunkulu asinika yona thina ukukholwa ukuze sakhe izimilo zakhe. Sidawona? Amen. Angazi ngizwa yini. Ngisho ukuthi mawuzothandazela isimo esithile yila khona noma umuntu edlule esimeni esithile esibi noma esijani into ishoyo kuyi uthi no asikholwe ukuthi uNkulunkulu uzonjani uzosidlulisa. Ngamanye amazwi ukukholwa kwithi kuyihawu lokusindisa izimeni. Sidawona? Akusona akuyona into uNkulunkulu asipha yona ukuthi asilekelele ukwenza isimilo. So ngamanye amazwi thina ukukholwa kuyithikithi. Ufuna lento ukukholwa nje uNkulunkulu uzokwenzela. Ngisho ukuthi ukukholwa thina kuyi angazi ngakuchaza kanjani. Njengemali. Ngiyangizwa kodwa. Asikubuke kuyinto enokwenza nathi. Ukukholwa kunokwenza nento esiyifunayo kubani? uNkulunkulu. Bese sikhuluma kakhulu noma siqhakamisa ukukholwa ukuthi noma sikholwa nje kuzokwenzeka. Kodwa yini esithi izokwenzeka? Yilezi zinto esiyifunayo. Asithi kuzokwenzeka masikholwa ukuthi siguqulwe thina. Yingakho uPaul mayethi uthini kodwa ngoba seface I can do all things through Christ who strengthens me. Ngingenza yonke into ngoKristu onjani? Ongipha amandla. Sidawona? Kodwa njalo makusetshenziswa lelo verse silisebenzisa uma sifuna izinto. Asithi I can do all things through Christ who strengthens me. Sibe sikhuluma ukuthi yazi uNkulunkulu angangipha amandla okuyeka amanga. uNkulunkulu angayangipha amandla okuyeka ukuhleba. uNkulunkulu I can do all things through Christ who strengthens me, and that Christ who strengthens me angangisiza nje ngiyeke ukuba nomona. Sidawona? Ngisho ukuthi asiwa associate amandla kaNkulunkulu nokusiza ezimilweni zethu. Njalo amandla kaNkulunkulu siwa associate nokusiza ezimilweni zethu. Sidawona? I think I've explained the point enough. Asambe ku verse 8. Okhuluma ngoAbraham. Ngokukholwa uAbraham kanjani? Walalela. Yazi ungihamba nalapho nje. Ukukholwa usiholela kanjani? Ekulaleleni. Ngamanye amazwi asikwazi ukuthi siyakholwa sibe sinjani. Niyangizwa kakhulu. Ukukholwa ukulalela. Ongathi mawuchaza ukuthi ukukholwa kuyini? Ukukholwa ukuthemba uNkulunkulu. Incwadi Education page 253 paragraph 1 mayichaza nje ukukholwa ithi faith is trusting in God. Ukukholwa ukuthemba uNkulunkulu. Sidawona? Yini yenza into esethiwa ngokukholwa uAbraham walalela uNkulunkulu the time ethi akaphuma ezweni lakubo eye ezweni lesithembiso. Sidawona? Into yenza uAbraham alalele ingoba uyamthemba ubani?
Ngisho ukuthi into eyenza uAbraham athi I have faith in God. It is as alalele. It is because he trusts God. Noma ngingazi ukuthi ungiyisaphi, kodwa ngiyamthemba yena ukuthi ngeke ngiholele la khona azongabi khona nami. Are we together, friends? Ngisho ukuthi you don't need all your answers to be answered, all your questions to be answered. Is the one. Makusho uNkulunkulu ngokukholwa ngizokwenza ngoba ngithemba bani. Noma kuthiwa ngikwazi ukuchaza mina ukuthi ngenzani. Engikwazi ukuchaza ukuthi kusho bani. Sidawoni. Ngisho baningi abantu abangazenzi izinto ngoba kuzoqhamuka umuntu ethi le nkolo yakho mina angiyi-understand kahle. Le nkolo yakho ikuhlukanisa nomndeni, ekuhlukanisa nabantu. Hayi. And ngokusaba leyo nkulumo bese nawe uzama ukusondelana nabantu sidawoni bese uxegisa ukukholwa kwakho. Kodwa uNkulunkulu othe uma nje ungilalela ngeqiniso, leyo nto iyokuholela ekuhlukane nomzali wakho, nomyeni wakho, nosisi wakho, nobhuti wakho sidawoni. Uma ungilalela ngani? Ngokweqiniso. Hayi ngoba iyimbi lento yenzayo ngoba iqinisa abantu abaningi abanjani? Abanithandi. So lithi iBhayibheli ngokukholwa Abraham obeyed. Verse 9 athi ngokukholwa waba ngumfokazi ezweni lesithembiso. Ngisho ukuthi ukuphuma kwethu emadolobheni siye emakhaya asiphumi ngoba siqonda yonke into ukuthi kwenziwa kanjani emakhaya. Sidawona? Siphuma ngani? Ngokukholwa. Esithi ukukholwa ukuthemba ini? Ukuthemba uNkulunkulu. iBhayibheli ke manje sifundisa ngokukholwa, lithi ukukholwa kuza ngokuzwa izwi likabani? Izwi likaNkulunkulu. AmaRoma chapter 10 verse 17 wakhona uthi faith cometh by hearing and hearing the word of God. Ukukholwa kuza ngokuzwa, ukuzwa ini? Izwi likaNkulunkulu. Ngamanye amazwi ukukholwa kuzwa ngokuzwa izwi laNkulunkulu, ukungakholwa kuza ngokuzwa elinye izwi. Is that right? Yeah. Ngamanye amazwi inyoka mayikhuluma noEve engadini, yini eyizama ukuyitshala kuEve? Ungakholwa. uEve wayeselizwile izwi labani? laNkulunkulu. Wasekhandela ini kuye? Ukukholwa. Uthi hayi ngamkholwa uNkulunkulu. Uthemba uNkulunkulu kanjani? Asingadli la. Elinye izwi elikhuluma into ephambene noNkulunkulu lisuke lizozama ukuthi wena unjani? Ungakholwa. Eningakho sithi ukukholwa ukuthemba uNkulunkulu. Masiqhubeka nalokho kuchaza sithi ukukholwa ukuthemba izwi likaNkulunkulu. Ngamanye amazwi uNkulunkulu esekhulumile akekho kufanele ebe ne-authority above who? Above God's word. Ngisho ukuthi asiphili nesikhathini kwentela kaNkulunkulu la khona uSathane eqeqesha ukulalela uhulumeni. Yeah. Asiphili nesikhathini la khona uNkulunkulu uSathane eqeqesha ingangizwa kabi ukulalela ibandla. It's one thing ukulalela ibandla. It's another ukulalela uNkulunkulu. Akufani. Amen. Akaze ukuthi bafana. But because asitshelwanga lento njalo uma uyikhuluma kuba sengathi khontolwa nayo, akufani. Ingakho kuze kuthiwa naseyinganeni hloniphana abazali kukhona enkosini. Nathi baba bese cacisile ukuthi hloniphana ubuholi enkosini. Amen. Ubuholi masebengeke enkosini. Uthini uNkulunkulu? Ayikabi.
ungathi wena uhulumeni uthe cha udokotela uthe ubala uthe asinankinga ukuthi batheni ngoba vele kuyakhulunywa sibona kodwa uNkulunkulu akashongo lutho yena uthini yena uyabona omunye umuntu bantwana kaNkulunkulu ungamlalela uNkulunkulu engashongo lutho uyabona if God is silent then maybe we can begin to figure out senze njani but uNkulunkulu mayekhulumile bese kuba nomuntu ozokhuluma awukuphambene nokaNkulunkulu asihambe nokabani nokaNkulunkulu and bear the consequences uNkulunkulu ukhulumile ningayiguqeli izithombe baye ebugqileni abafana bese ebugqileni benjalo bengenamalungelo ebugqileni kuthiwa guqana esithombeni bathi abafana noma singaba namalungelo noma singaba zigqila kodwa noma sizigqila noma sizinceke noma siyabusa into esihamba ngayo thina kabani ekaNkulunkulu sizoyimela lento kuze kube sekunjani kuze kube sekufeni ukufa sekusala ngoba lo esimkholwayo uthi unamandla ngaphezulu kwani ingakho umuntu okholwayo uhamba ngokaNkulunkulu noma esibhekane nokufa ngoba lo amkholwayo unamandla phezulu kwani phezulu kokufa uyabona i-threat yokugcina usathana angathreatisha ngayo ukufa ayikho enye uNkulunkulu ayenzile usolve i-issue yokufa ukuze masubhekane nokufa ubhekane nokuthi uyafa noma uNkulunkulu ungabe inkinga ngoba ukusolvile ini ukufa ngisho ukuthi abantu will not make it in these last days bantwana kaNkulunkulu abantu abasaba ukufa ngoba ukuthiwa awukwazi ukuthenga noma uthengise ulanda udliwele imoto udlela umuzi ngenxa yokusaba ukufa uyithola uphambana nobani noNkulunkulu uNkulunkulu uyafisa ukukhanda ezimilweni zethu ukukholwa okuzosiholela ekulaleleni at all cost ngoba lithi iBhayibheli God does not lie uNkulunkulu akawaqambini akawaqamba amanga ukukholwa kusilidela kwisarende kuyinikele lokho besikhuluma ngakho 2 days ago kusilidele ekukholweni noma ekulaleleni ku2 faith leads us to surrender faith leads us to obedience Amen. And also faith leads us to trust God and no one else. Ukholwa kusiholela ekuyinikeleni, kusiholela ekumlaleleni uNkulunkulu, bese kusiholela ekumthembeni yena yedwa. Don't? Amen. Hayi ukuthi umthembe ngaphezulu kwayo yonke into umthembe yena. Ngamanye amazwi akusho ukuthi uNkulunkulu number 1 bese uba number 2 number 3 number 4 number 5 akho lutho uNkulunkulu yedwa ifaith leyo lithi iBhayibheli ngofuna ngowesifazana owayesophe 12 years lithi eselahlekelwe yikho konke ukuphila kwakhe ngokukholwa wathi uma nje ngingabamba umphetho wami wengubo yakhe mhlambe ngikanjani ngingasinda into eyenza aye kuNkulunkulu uyini ukukholwa wayesethi konke ngikuzamile kunjani kuhlulekile nangu umuntu okanjani ongangilekelela uyabona uNkulunkulu uyakwenza lokho kubantu basezweni ukuthi abayekele bezama ukuphila ngendlela abaphila ngayo beze befike lapho ababonayo khona sebephelile ukuthi ayisizi lento uNkulunkulu akayena uNkulunkulu othi vele ubuzamani uthi ngikhona ngizokusiza owaseKhenani unkosikazi mayeqhamuka eSidoni naseTyre uJesu mayephuma khona bese lithi iBhayibheli masifuna uMateyu chapter 15 waseqhamuka owesifazane waseKhenani oyindodakazi yakhe eyayikholwe yidimoni yathi Jesu indodana kaDavide ngihawukele indodakazi yami ikhwelwe yidimoni ndawona lithi iBhayibheli wayithulela uJesu wangasho lutho
Kodwa mawusifunda istory kuthiwa waqhubeka owesifazane waphikelela ngoba engqondweni yakhe ethi akekho umuntu ongangisiza ngaphandle kwabani, ngaphandle kwakho. So ukukholwa ukuthemba uNkulunkulu at all cost. uNkulunkulu angabi plan B, uNkulunkulu angabi option, abe uye yedwa. Sizabona? Ingakho ethi ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwabani, ngaphandle kwami. And uNkulunkulu uzosilinda size sifike esigabeni la khona empilweni zethu he becomes the only option. Uma sana amanye ama-option uzosibuka nje. Izimo zikufushele la khona uzobona ukuthi I don't have any other option. Yingakho ukubonga kwethu njalo masibonga izinto esinazo, noma singambonga uNkulunkulu ngento eyinazo, kodwa in the back of our minds imfundo yethu, ukuhlanipha kwethu, ukwenza kwethu amandla ethu ikhwepha zethu sidawona. But umuntu othanda uNkulunkulu kuphela uyaqonda ukuthi ayikho mina into engikwazi unjani ukuyenza. Lo mpudumo nokubonga kuya kubani, ngoba mina anginalutho mina. Umuntu oyinikelile kuNkulunkulu wasemthemba ngokuphelele, uyazi lo muntu ukuthi akanalutho, akanamandla, akanakuhlakanipha. Isimilo uNkulunkulu afuna ukusikhanda empilweni zethu ileso. Zintathu izinto engifuna siyixoxe before sihlale phansi ngokukholwa. Sasikuchazile ukuthi kuyini ukuthemba uNkulunkulu. Yini esiyithembayo ngoNkulunkulu? And we sit down. Kuthathu. Yini esiyithembayo ngoNkulunkulu? Oqala uNkulunkulu afuna siyithembe ngaye, noma ifaith yethu efanele ikhandelele kukho. Oqala nje amandla akhe. So when we say we have faith in God, sithi Nkosi ngiyawakholwa amandla akho. Sidawona uNkulunkulu. Amen. I have faith in your power. Ingakho iBhayibheli maqala lithi ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Lisitshela ngoNkulunkulu owadala kungekho. Yebo. Lisitshela ngoNkulunkulu ongadingi ukuthi kuze kube khona ukuze enze. Wenza la khona kunjani ungekho. He created out of nothing. La uzothi khona Nkosi siyafisa ukwenza u1 no2 no3 but akukho lutho. When ukholwa kuNkulunkulu owadala kungekho, then uyakwazi ukuqamela ukukholwa kwakho eNkulunkulwini onamandla okudala kungekho. Nkosi thina sazi sokwenzani makunje. Akukho lutho. Sekusele nje Nkosi impushana namafutha ukuthi sibhake isinkwa bese mina nendodana yami sinjani sife. But uNkulunkulu uveza amandla akhe. Uwaveza kanjani uNkulunkulu kwesifazana amandla akhe? Uthi qala uphe umprofeti. Sidawona? Yini ayithestayo uNkulunkulu kwesifazane before uNkulunkulu eveza amandla akhe? Uyamlalela yini na? So ngamanye amazwi lo wesifazane into afanele yenze ukuze amandla kaNkulunkulu abonakale sebenza, he must trust the word of the prophet. uNkulunkulu uthe ku-Elijah angiqale ngomprofeti. Wayengasho wesifazane ukuthi ngiqale kanjani ngawe, vele kusele kwami nendodana sife. Sidawona? Ngeke ayiyenzi sense lento. It does not make sense.
Ngiyakutshela ukuthi kusele nje amaqabelengwane ukuthi mina nami ngidle siphele but eqhamuka umuntu kaNkulunkulu uthi qala ngami. And amandla kaNkulunkulu awabonakali namhlanje abantwana kaNkulunkulu because asimkholwa uNkulunkulu. Sisebenzisa reason kakhulu ukube okuyithina mhlawumbe sasisothi thina kanjani. This is not fair. This is abuse. Umuntu onjani ofuna ukudlela kuqala? Na kuncane. Akakondala. Akaqaba nengane. Ngisho ukuthi mina ziningi izinkulumo esasingayikhanda. Ngoba singayi understand iformula yamandla kaNkulunkulu. Uthi ithemba. Into esho uNkulunkulu ithemba yona. uNkulunkulu uthe la athi ngenze example. Uthi uNkulunkulu la inhliziyo yakho khona ikhona. Yilapho ukhona ingcebo yakho injani. Ngamanye amazwi mawufuna ukubona ukuthi inhliziyo yabantu ikuphi, ubuka yini? Hamba ucela i-bank statement. So mina ngayihle ngiyithandayo. Ngithanda uNkulunkulu. Hayi nje mina inhliziyo yami nje uNkulunkulu. Hayi let i-bank statement. Akuwena uzosho mdala mina ngifuna i-bank statement. Oh McDonald's, oh KFC. Oh, nayi la ikhona ke. Woolworths. Macams. Every nayi. Makuthi hayi asambe ngisekempini. Hayi asambe ingana amabhayibheli. Hawu khona umuzi oshodayo kosamsambisi awubonakala awuveli. Inkosi uJesu. Makhasi. Kodwa nje kwi-bank statement ngiyavela ama-airtime namadata isinema. Ngisho ukuthi uNkulunkulu ubuka izenzo zethu ukubona ukuthi inhliziyo yethu ikuphi. Uma etesta noma evivinya ukholelo lwesifazane uthi kanalo. Then the power of God mdala is manifested. Amabhakede kwathiwa akalanda amabhakede. Lalela awalanda amabhakede angazi amangaki. Kwathelwa wangaphela. Lalela noma kuthiwa wayelande amabhakede awu100 uyena walanda amancane. Kodwa lokho kwathelwa lapho kwamlasta ifemani yonke. Kwakunesomiso. Sonke isomiso sako-Israyeli lo wesifazane oyekholiwe uNkulunkulu waqala ngo-Elijah ukuthi adle. Akalambanga ifemani yonke. Abantu abazongalambi, abantu abakholwa amandla kaNkulunkulu, abakhombisa ukwakholwa amandla kaNkulunkulu ukuthi banjani bemlalele. Into yesibili fanele sikholwe ngoNkulunkulu ukuhlakanipha kwakhe. Fanele sikholwe ukuhlakanipha kukaNkulunkulu. Sifunda uIsaiah chapter 55. Sifunda uverse 8 and 9. Isaiah 55 sifunda uverse 8 and 9. Ngokuba imicabango yami ayisiyo imicabango yenu nezindlela zenu azisizo izindlela zami, usho uJehova. Verse 9 athi ngokuba njengamazulu ephakeme kunomhlaba kanjalo izindlela zami ziphakeme kunezindlela zenu, imicabango yami kunemicabango yenu. As the heavens are above the earth, so are my ways, so are my thoughts. So asike isigaba la khona ekufanele silinganise ukuhlakanipha kwethu kunokuhlakanipha kwabanye. Akukho ukuhlakanipha kwethu. So uNkulunkulu esekhulumile noma singaqondi thina fanele siqabelise ini ukukholwa kwethu ekuhlakanipheni kwakhe. Because we trust in your power, we trust in your wisdom. Angiboni mina la
Kodwa Nkosi ngiyathemba ukuhlakanipha kwakho ukuthi you will see us through. Either sithemba amandla kaNkulunkulu noma sithemba ukuhlakanipha kwaNkulunkulu. Asenze imizekelo eseBhayibhelini enza ukuthi lezi zinto sometimes kube sengathi ziyaxabana, ukuthemba amandla kaNkulunkulu nokuthemba ukuhlakanipha kwaNkulunkulu. Masikholwa siwazi amandla kaNkulunkulu, ikhona into eyenzakala engqondweni zethu ekufanele siyigade. Because siyawazi amandla kaNkulunkulu, ingqondo icabanga ukuthi fanele kwenzeke ngendlela thina esifisa ngayo. Sidawona? God, I know your power. You could have protected my son from the car accident. Wena Nkosi kungakwazi ukuvikela indodakazi yami kubukhona engozini yani yemoto, kwenzeke kanjani? Wenzukulu? Into siyithembayo sithemba ukuthi uNkulunkulu benamandla okuvikela indodana yami engozini yani yemoto, eniqiniso lithi vele uNkulunkulu njani ebenawo amandla. Umbuzo esistruggle ngawo ukuthi uNkulunkulu uvume kanjani pho? Because we have the power, why didn't you use your power to protect my son? Uma amandla kaNkulunkulu ebonakala sengathi awasebenzi, noma uma amandla kaNkulunkulu engasebenzanga ngendlela ocabanga ukuthi wena befanele asebenze ngawo, themba ukuhlakanipha kwakhe. Because mina I do not understand ukuthi uyivumeleleni lento, ngoba wena Nkosi unamandla ukuthi ngabe wenze ngendlela ehlukile sidawona. Kwenzeke kanjani pho? Lo mbuzo uquestion wisdom kaNkulunkulu. Yini enze wenza kanje? Ngithi mina mawuqhamuka kumina ungibuza ukuthi hawu Vilane, indaba wenze kanje. What are you basically asking? Ubuza ukuthi ucabange kanjani uzofinyelela lento eyenzile? What was your reasoning? So whenever sibuza umbuzo, and no umbuzo awukho evil, siwubuza ngenxa yokuthi siyawazi amandla akhe. But uma sesiwubuzile ungayilindeli impendulo, amele esihlakanipheni kwakho ukuthi Nkosi unolungile. Futhi uhlakaniphile indlela zakho zingaphezulu kwamazulu nje, ayifani indlela esicabanga ngazo thina sidawona. Because angiyiqondi lento, ngiyi-understand ivumeleleni, kodwa nje Nkosi ngiyazi wena ukuhlakanipha kwakho ivule ngokuhlakanipha kwakho. Whether good or bad, it's all constitute of God's wisdom. Ngisho ukuthi makwenzeka into embi empilweni zethu, singacabanga ukuthi ubudomu baNkulunkulu lobo. Uzathi uNkulunkulu even ubudomu bakhe buhlakaniphile kunathi. Uthi his very foolishness is still wiser than our thinking, our wisdom. So at no point should you get to a point where uNkulunkulu mina angimthembi uNkulunkulu. Ngamanye amazwi, uma isigameko esenzeka empilweni yami ngingasiqondi, kumele ngiqamelise ukukholwa kwami ekuhlakanipheni kwaNkulunkulu ukuthi uyazi yena. Uyazi yena. Ngoba uSathane uyayisebenzisa ukungaqondi kwethu ukususa uNkulunkulu. Wathi uNkulunkulu enamandla nje uyenza kanjani lento? Buka ningana lapha iqedile esikoleni, ba right kula muzi baphila kahle, kodwa ingane zakhona futhi nje mayiqedile isikole ziyasebenza. La ekhaya Nkosi yami kunzima, kodwa zonke eziqedayo isebenzi. Kanjani? But why are those who are blessed being more blessed? Ngoba ithina lesisifadishayo la. Kwenzeka kanjani Nkosi? Ngishiphathela uNkulunkulu. That question, if uyibuze without an answer, uzofika lapho ungumthembu uNkulunkulu. Uzofika lapho nomyekela khona uNkulunkulu. Ukuze ungabi nenkinga yokufika lapho, babushababa. Nkosi angazi ukuthi indaba kwenze kanje kithi. Kodwa ngiyakuthemba ukuhlakanipha kwakho. Yeah. Kodwa uma sesiwubuzile, ungayilindeli impendulo, amele esihlakanipheni kwakho ivule ngokuhlakanipha kwakho. Uma amandla kaNkulunkulu ebonakala sengathi awasebenzi,
ngingaqonda nginga-understanda kodwa ukuhlakanipha kwakho uhlakanipha kakhulu loNkulunkulu lento ayibonanga. As to Proverbs 5, 3 verse 5 and 6. Commit your plans and your ways, uNkulunkulu, and he shall direct your path. Proverbs 3, verse 5 and 6. Themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho, unganciki kokwakho ukuqonda. That's the one. Ngamazwe, do not lean according to your own understanding. Ngisho njalo iBhayibheli amanye athi do not lean according to your own wisdom. Ngoba ucabanga kwakho kunjani ukufishane. So do not lean and conclude according to your own understanding. Uthi mazise yena izindlela zakho zonke, uyakuqondisa imkhondo yakho. In all your ways acknowledge him, and he shall make your path straight. Nkosi, ngiyakuthemba ukuhlakanipha kwakho. Ingakho uPawulu mayebhala uthi akufikanga kuwe ukwehla ungehlela abantu bonke. Sawona? Kodwa uNkulunkulu uzolenza, uzoyenza intuba yokuthi uphume kuyini? Kwisimo kusona, noma kupha amandla ukuthi ukwazi ukusithwala size sinjani, size sidlule. So mina fanele mangena kwisimo uthi Nkosi uzivumelele lesimo ngokuhlakanipha kwakho ukuthi uzivumelele angazi. Kodwa ngokuhlakanipha kwakho uvumile. Ngisize ke Nkosi ngithembe ukuhlakanipha kwakho. Ngisho ukuthi nokwenza operation esibhedlela uthemba ukufunda kwadokotela. Ungene kule yanto leyana bakudrage ushaya umthetho zincane Nkosi awumasebenze ngavukanga Nkosi awusuyazi nawe. Ngenzela umusa. Kodwa bese ubeka ithemba lakho kubani? Emfundweni yakhe. Uzumbuze, have you done this before? I don't know many times. Yabo. Bese ngenxa ye confidence yakho no efenda uzosheshe lethe sizophela. Then kwenzekani kuwena? Uba nethemba. Now makuthi ukholwa kuza ngokuzizwa kaNkulunkulu, i-confidence yethu kuNkulunkulu ikhanda ngokuthi sifunde izitori. uNkulunkulu umsiza lo. Awunalo uNkulunkulu umsiza futhi. God also looked after this one. Oh, bamuhlonipha uNkulunkulu wabanaka. Njalo masifuna izitori asiyifundeni ukuthi siyikreme. Siyifundeni ukuthi kukhande ukumthemba uNkulunkulu. Ukuze nawe usubhekene nesimo esifanayo nesa-Abraham. Ethi uNkulunkulu suka la uyele ungathi Nkosi ngiyokwenzani. Kanti Nkosi ngoba usukhulumile asambeni nasuku. Ngisho ukuthi lezi zitori siyifundele nje ukukhuluma sixoxe ngazo. But uma thina sesibhekene nesimo esifanayo nesabo, asibehave ngendlela efanayo. But sibhalela izitori ngokuthi zisitshengise ukuthi ngelinye ilanga uPetro wahamba phezulu kwamanzi. Okuveza khona uma uthemba uNkulunkulu ayikho into engenzeki. Awukwazi ukukholwa bese engqondweni yakho uba nezinto uNkulunkulu angakwazi ukuzenza. Noma kuthi umuntu usethi ngiphethwe yicancer, uNkulunkulu angakusiza. Yeah. Mina angazi ngisize umuntu kodwa uNkulunkulu yena. Engqondweni yakho ungabi nento othi uNkulunkulu akakwazi ukuyenza. That should be your character. Uyabona ukuthi thina sothi uyagula. Hayi ngathi usekhona kakhulu wena. Lalela, ayikho into ehlula ayikho. Noma ivumile nje COVID-19 le uyazi yena. Uvumile uyazi. Ngokuhlakanipha kwakhe uyivumelile. Ngikubuza. Kulindelekile imthina ukuthi uNkulunkulu mayevumela isimo size ezimpilweni zethu ngokuhlakanipha kwakhe.
bese thina sisebenzisa leso simo ungamkhozi. uNkulunkulu ngokuhlalipha kwakhe uvumele yini ukuze thina sikwazi ukuqhubeka noNkulunkulu fanele sinjalo kuNkulunkulu sithembe yini ukuhlalipha kwakhe. Kodwa into ayenzayo uSathane uthi no ukuvumela lento nayo isolution yalento. Ngabe siqhubeka senza akushilo noma singaqondi kahle ngokwenzakalayo bese sithemba ukuhlalipha kwabani ukuhlalipha kwakhe. Asivalele ngephuzu lesithathu la khona ecabelisa ukukholwa kwethu khona fanele sithembe uthando lukaNkulunkulu. We must have faith and trust in God's love. Romans chapter 8 umayikala Romans athi konke kusebenzelana kube okuhle kwabamthembayo bani kwabamthembayo uNkulunkulu. Sifunda verse 28. Siyazi ukuthi kwabamthandayo uNkulunkulu konke kusebenzelana kube ngokuhle kulabo ababizelwe ngecebo lakhe. We know that for those who love God all things work together for good for those who love and are called according to his name. Bonke abamthandayo uNkulunkulu noma kungenzakalani ezimpilweni zabo abamdedeli uNkulunkulu sidawona ngoba bayaqonda ukuthi konke kwenzeka kube kuhle ngokwecebo lakhe uNkulunkulu noma ngabonakala sengathi manje kuyabhimba kodwa ngizothemba othandweni lakhe ngithembe othandweni lakhe nasekuhlakanipheni kwakhe ukuthi yena lesi simo uzosisebenzisa sibe sihle noma isitha sisilethile saba sibi sidawona. But it will work out to be good. This is how God uses it. Usathane ukasilethe sibe simbi empilweni zethu. uNkulunkulu asivumele leso simo sifike. Kodwa uNkulunkulu bese sisebenzisa leso simo ukuthi sisondeze kuNkulunkulu. Sizawona? Enye indlela uNkulunkulu asebenzisa izimo ezehlayo empilweni yethu ukuthi asisondeze kuyena. Thina fanele siyithembe ngokukholwa ukuthi we must trust in God's power emandleni kaNkulunkulu. Sithembe emandleni okuhlakanipheni kwakhe siphinde futhi sithembe othandweni lakhe. Uma ufunda from verse 32 ya 35 lithi iBhayibheli yena ongayigodlanga indodana yakhe kepha wayinikela ngenxa yethu sonke kungaba kanjani ukuba angasiphi konke kanye nayo na? Uthi uPaul kanjani ukuthi uNkulunkulu engayigodlanga indodana yakhe ezelo eyodwa wasinikeza yona yini pho angasincisa yona esesinikeze konke ayenakho? Sidawona bese sithi ku verse 35 kungaba uza kusihluka ngubani oza kusihlukanisa nothando lukaKristu na? Noma ukuhlupheka noma ukubandezela noma ukuzingelwa noma indlala noma ukuhambaze noma ingozi noma inkemba na? Kulotshiwe ukuthi ngenxa yakho sibulawa usuku lonke sithiwa izimvu zokuhlatshwa. Sidawona? uPaul mayebala izinto ukuthi who shall separate us from the love of Christ? Shall tribulation, shall distress, shall persecution, shall famine, or nakedness, or danger, or the sword? It is written, sizingelwa usuku nemini ngenxa yegama lakho. uPaul wayesefike la khona ayisesenzile isinqumo epheni kwakhe, isinqumo esenziwe engqondweni yethu ukuthi noma indlala noma ungabi nayimpahla noma ukukhathazeka noma ukuhlushwa ayikho into kodwa ezongihlukanisa nani, ezongihlukanisa nothando
lukaNkulunkulu. Ngamanye amazwi asikho isimo esasimehlela uPawulu esasimenza ukuthi bese engabaza uthando lukaNkulunkulu. Zawona ngamanye amazwi ukukholwa kwakhe kuNkulunkulu wathi noma kungenzakalani empilweni yami lezo, one thing I will never ever doubt is God's love for me. Amen. Isimilo sethu bantwana kaNkulunkulu, uma sizokhanda isimilo esomela uNkulunkulu, leso similo kufanele sikhandeke engqondweni ewathembayo amandla kaNkulunkulu, ekuthembayo ukuhlakanipha kukaNkulunkulu, elithembayo uthando lwaNkulunkulu. Uma sokhandela ukukholwa kwethu kule zinto ezintathu, kuyoba sengathi ekhaya lakho awuphilile kahle, emphakathini kuyoba sengathi wena awuyiboni izinto, awuboni nona kwenzakalayo. Hayi, themba uNkulunkulu. Yabona indlela ukukhonza amadlozi nabaphansi osekukhuphuke ngayo namuhla. Inkosi. Emsebenzini abantu balahlekelwa imisebenzi. Thamba uqinise. Uzinto zakho zihambe kahle. Njengoba nje i-retrenchment iza. Hey, ndoda, mina ngakusiza ukuthi ubasethu uyabheka nje vele igama bakalise egcineni angaqali ngalo. And because wokutatazela ukusaba kwabantu, noma ekhona umuntu ewathemba amandla kaNkulunkulu kodwa bese etholakala ewadoubt amandla kaNkulunkulu. And noma ungawathemba amandla kaNkulunkulu kodwa ngokuhlakanipha kwaNkulunkulu evumela ukuthi uxoshwe, uthi uPawulu indalo ngahlukaniswa noNkulunkulu, uthi cha. Uthi ukukhathazeka khona, uthi cha. Ukuhlushwa khona, ngamanye amazwi noma ngaba isimo esinjani uNkulunkulu azivumelayo ukuthi sisehlele empilweni zethu, akusona leso simo kodwa esingaba namandla ukusihlukanisa nothando likaNkulunkulu. Amen. This is a three-legged pot, faith. Lapho uNkulunkulu afanele asilekelele ukuqabelisa inhliziyo zethu, ukuqabelisa nokukholwa kwethu, ukuze bese uNkulunkulu njalo ezintweni ezidlula kuzona masinalezi izinto ukumthemba, uzobe uNkulunkulu esekhanda ukukholwa kithi. Masimele uNkulunkulu namandla. Angikusho bese ngiyavala. Uyabona uma umthemba uNkulunkulu uthi inkosi uyakwenza lokho endulo awuyibonakalise futhi sidawona. Mawuthi uthemba amandla kaNkulunkulu bese uNkulunkulu ewaveza amandla akhe ngempela empilweni yakho zawona. Lokho kwenza ukuthi ukholwa kwakho njani lukhule liqine. Uphinde futhi ubhekane nesinye isimo uNkulunkulu angasisoli leso simo, kodwa bese uthemba ukuhlakanipha kwakhe bese ekunikeza amandla ukuthi ukwazi ukusithwala jabo. Amen. Hawu futhi udlulile futhi jabo. So ngamanye amazwi uNkulunkulu engasolvanga isimo ngokwamandla akhe, themba ukuhlakanipheni kwakho uzokupha amandla ukuthi usithwale bese ucamela uthando lwakho noma ngenzala kanjani. Amen. Lokho kwenzakala empilweni yami akusho ukuthi uNkulunkulu akasanjani, akasangithandi. Bese uyadlula futhi lapho bese sekubuza udlula kanjani laphana, awazi awuna formula, awazi. No, you must have prayer warriors around you. Trust God. If you trust uNkulunkulu, uyena uzokutshela ukuthi uzodlula kanjani. Ngisho ukuthi indlela wena odlule kuyona esimeni sakho ayifani nendlela uNkulunkulu azotshela mina ukuthi udlule kuyona. Ingakho ungakwazi ukwenza iformula yokwenza izinto. Awukwazi ukuthi how did you do it? Bese mina no, for you to be able to do it and do 1 or 2 or 3 1. Ngoba uNkulunkulu uzokutshela wena ukuthi hamba uye kusifani bani. Mina ngeke ngitshele lokho. Kunjani? So the only thing engakutshela yona mina ukuthi ukwazi ukudlula esimeni, themba uNkulunkulu. Ulalela yena ukuthi uthini kuwena mayelana nalesi simo.
Mina ngaba ubufakazi ukuthi mina wangitshelani ngenzani mina. But ubufakazi bami akuyona into yona fanele bese uthi nami uzokwenza kanje.